usuperman, uzo-attract intombazane ezohlezi ifuna ukuthi uzoyisave, uzoba ucaptain save girl. If you think about it, uzoyifaka, uzofaka leyo forefront, that's literally what you are going to attract. If uzoyifaka i-forefront yokuthi wena unemali, into nto nto, uzo-attract intombazane ezohlezi ifuna ukuzokumilk imali. But once you change leyo perspective yakho and from the word go nisaqala ku-relationship, ungabe umuntu ohlale ezenza uma ni-spend, umuntu ohlale ethenga. When you meet the right female, uzowazi ukuthi even nge-first date, fine, uzokhokha, but on other days uzombona naye suggest esefuna ngisho ukukhipha uze umfana ehlale ethi yena, "Ayi mina into, ayi angiyazi, nibusisekile nazalwana imbethe ney'ntombi ezinikhiphayo." It's not even about that, it's about you from the word go uyisibeke isitori sakho ukuthi, "No, listen, kukanje kukanje, isimo sami sikanje kanje." But umuntu wesifazane ayibone ivision yakho, anibone futhi nani ukuthi, "Hayi no, lo mfana uyayimela into yakhe." Ngeke ulokhu ufaka le forefront yokuthi njalo masihamba wena oswipayo, wena oswipayo. Sometimes us females, hayi, imali sinayo, guys, ngeke ngiqambela amanga. And umuntu wesifazane, when loved right, uyayispoil indoda yakhe. Ngingangenela replay, ngikubuyele nesicathulo okade wangitshela ukuthi ufuna ukusithenga, because sesiyibuildile leyo foundation yethu yokuthi, no man, it's not 50-50, it will never be 50-50, but kune-balance. Kungawu 60-40, but khona i-balance la.